Uhlelo obulubukele lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer. Uma ungayithandi impilo yakho iphilayo, buyele ekhaya uzijeqeze ucabangisise kuko konke obukucabanga. Uyeke ukugxeka wonke umuntu, zibuke wena uzibuze, ngabe akusona yini isikhathi sokuhlala uyeke imicabango ebolile? Niyazi isimanga ukuzuza okuthile ngoba wethemba, olunye udaba ukuzuza okutholile. Futhi olunye udaba ukuzuza into ngokusemthethweni, njengoba ngisho ziningi izibusiso ezingizike zethu ngokomthetho, ngoba uKristu wasifela, igazi lakhe laphalala, wenza isivumelwano ngegazi lakhe. Njengomuntu osindisiwe sizindlalifa zezulu, futhi sinefa, yifa lethu ngokusemthethweni. Kodwa ukulithola lokho okuyinkinga kubantu. Abantwana bakwa-Israyeli baqashula emaketengeni aseGibhithe, babeyizigqila eGibhithe. Kufana nokuba isigqila sesono. uNkulunkulu wabathumelela uMose, usithumelele umkhululi uJesu Kristu, futhi sesiphumile ebugqilini. Baphuma ebugqilini bukaFaro. Amen. Baya ezweni lesethembiso. Siphume ezonweni sezwa ngezethembiso zikaNkulunkulu, sazithokozela empilweni zethu. Abantwana bakwa-Israyeli kwakufanele bahambe ehlane ngokweBhayibheli izinsuku eziyi-14 ukuhamba kulelo hlane. Nakuba njalo kwabathatha iminyaka engu-40, kubuhlungu, kuwusizi ukuba bangene ezweni lesethembiso. Abaningi babo abangenanga. Kubantu abayizinkulungwane abaphuma ezweni lobugqila, uhafu wesigidi. Ngicabanga ukuthi izingane bambalwa kuba bangena. uJoshua, uCaleb, abanye bezingane, ngesikhathi uNkulunkulu esecasukile wathi, ngeke nifike ezweni lesethembiso. Uma sifunda le ndaba, sinikina amakhanda sicabanga ubulimi obungaka. Uma wawukhona lezi nsuku eziyi-11 nje kuphela, lubathathe kanjani iminyaka ewu-40 ukufika kule ndawo? Kodwa kufanele sivuke emaqandeni kulobu busuku banamhlanje, sikhumbule ukuthi abanye abantu bazulazula ezintabeni eside isikhathi. Izwi elingiphethe kulobu busuku lithi isikhathi sokuhamba, usheshe ufinyelele ezweni lesethembiso. Amen. Babecabanga ukuthi isitha sabo izinkinga kwakungama-Ishmayeli, amaHivite, amaJebusite namaKhananite. Sinazo zonke izizathu. Kungaba umyeni wakho, omakhelwane, ukugula, ukuhlupheka, imvelaphi engeyinhle, kodwa sinezizathu sicabanga ukuthi izona inkinga. OSathane, nguSathane lowo, uma nje bengidedele, sisho lokhu. Nalokhuya kudala ngesikhathi ngiqala ukushumayela, ngazindla kalokhu. Kwakungicacela ngokusobala ukuthi emibhalweni sifunda ukuthi kwakungesona isitha sabo esabe siyinkinga, ngoba uNkulunkulu wayebahola. Uma uNkulunkulu eminathi, ubani ongamelana nathi? Akukho okungasinqoba kulomhlaba uma engakithi. uNkulunkulu beminabo wathi kubo, uma lilalela imiyalelo yami, nizodlula kalula kulolu gwadule, nithokozele izethembiso zami. Kodwa bamlalelanga. Kwakungesona isitha, kwangebona amaKhananite, amaPerizzite, amaHivite, zonke izitha zabo. Kwakungezona izikhondla zakule ndawo. Kwakungumqondo wabo ongaphusile nemicabango emibi. Babengazi ukuthi uNkulunkulu ufisa bacabange kanjani. Ucabanga ngokwakho uma uboshwe ngamaketango ukuthi uma ucabanga ngale ndlela, uNkulunkulu akubekele yona ubone inkululeko. Akulula ukunqoba bese ucabanga ngamaketango. Akulula nokujabula bese ucabanga usizi nokucindezelwa. Akulula ukukhululeka ezonweni uma usaboshwe amaketanga esono. Kunesibonelo esihle salokho esisithola kwabaseRoma, isahluko 6. KwabaseRoma isahluko 6, uPawulu uphila kanjani esonweni sesikubulele isono.
iBhayibheli lithi ngesikhathi uKristu efa safa naye, wathwala izono esiphambanweni, safa isono, saphila ngokulunga. Niyazi ukuthi lokhu kuthini? Kunengxenye onayo le yensindiso ayihambisani nesono. Isono safa, ingakho uma wona uzwe ubuhlungu ngaphambi kokuzalwa kwabusha, wawona ungakhathazeki. Ungakhathele kona, uthanda nokuthokozela, kodwa wazala kwabusha waqala izinkinga ezintsha. Ngoba isitha asikuthobeli. Kunengxenye yakho engafuni ukona, kodwa uphule enyameni. Nomqondo ongazelwe kabusha, ozicabangele okwawo, imizwa engalawuleki, inkani uNkulunkulu nomoya ongcwele abakufanele bakusize kuyona. Ilona ihlane lethu leli. Imoya yethu ivuselela izwi likaNkulunkulu ngoba isehlane. Kufanele sifunde ukuvumela uNkulunkulu ngokomoya angene ngaphakathi. Akafuni ukuhlala kule ndawo engumoya. Ufuna ukungena emiqondweni yethu, emoyeni wethu, ngentando yakho, emnothweni wakho, kubudlelwane bakho, lapho uzijabulisa khona. Futhi ufuna ukubonakala empilweni yakho engukukhanya, isibani esikhazimulayo. Akabongwe uNkulunkulu. AbaseRoma 6:2 isono sisibulele, kodwa abaseRoma 6:11 bathi nakuba kunjalo enza ngathi isono sakubulala futhi nokulunga waphiliswa. Ngiyawathanda kakhulu lamazwi ngoba enza sengathi ngoba awukuhleli kulowo mqondo. AbaseRoma 6:11 bafundeka kanje: yenza sengathi isono sikubulele. Khumbula ukuthi isono sikubulele, kodwa sithi ngifile esonweni. Sikhulume ngokuthi ngikhulekile kuKristu, kodwa sisaba isono. Sithi sibambekile, sisho lokhu, sisho lokhuya, angikwazi ukushiya lokhu, kunzima lokhu, angeke nginqobe lokhu, sivaleleke ehlane. Kufanele siqale ukucabanga njengoNkulunkulu, sisho amazwi akhe. Lokhu kuzosiza ukudlula ngesivinini ehlane, sihlale kwizithembiso zikaNkulunkulu. Ungakulawula ukucabanga kwakho ngoNkulunkulu ngosizo lukamoya kaNgcwele. Isiqinisekise umoya ongcwele. Ungayilawula imicabango yakho, kodwa ngeke uphumelele ukulawula imicabango yakho ngokuba ngibuza ngokucabanga ngalokho engikucabangayo. Umqondo lapho uyahamba bese umuntu ulandele. Uma ungayithandi impilo ephilayo, buyele emuva ukukhulume nawe, ucabange ngalokho obukucabanga. Kunokuthi ugxeke abanye abantu, cabanga ukhulume nawe bese uzibuza ukuthi akusona yini isikhathi sokuthi uyeke imicabango ebolile. Amen. Hluza umqondo ubheke ukulunga. Niyawazi umbhalo othandwa kakhulu, empeleni mibili imibhalo ethandwa kakhulu esicabanga ukuyisebenzisa uma sifundisa ngomqondo. AbaseKorinte 2:10-4 kanye no-5. Izikhalo zempi akuzona ezenyama, zingcweliswe uNkulunkulu ukunqoba ukhondolo, ukunqoba imicabango, izaba nolwazi, ukubeka yonke imicabango kuKristu. Ngakho-ke siyazi ukuthi kunempi emqondweni yethu. Imicabango emibi, izaba, ulwazi, ungahambisani nezwi likaNkulunkulu. iBhayibheli lisinika ijoka lokuthungatha lokhu sikulahle. Manje akuselona ijoka lethu, ngoba uma sibambelela kumoya ongcwele kufanele sithi Nkosi ngicela ungivule amehlo uma nginemicabango. Thandaza uNkulunkulu, ngivule amehlo sonke isikhathi uma ngicabanga imicabango emibi. Ungangivumeli ngihlale ngicabange izinto ezibuwula. Ngivule amehlo ngibone imicabango emibi. Uma uqala ukuthandaza lo mthandazo, uzobona ukuthi asikho isidingo sokucabanga lokhu. Kufanele ngabe ngicabanga ngezinye izinto, akuhambisani nezwi likaNkulunkulu. Indlela yokunqoba lokhu ukhondolo olusengqondweni yakho ukuthatha izwi likaNkulunkulu. Lokhu okwenza kulobu busuku banamhlanje ngiyanishayela ihlombe ngoba nithathe ubusuku bangolesihlanu, ubusuku bangamaphathi, isikhathi sokusebenza siphelile. Ngabe nizikhiphile, nidle imali ezintweni ezingeke zinisize ngalutho, noma niye kuphi singekho isidingo, noma nizihlalele emakhaya kosofa. Ngabe nikhathele benisebenza isonto lonke, kodwa nize kule ndawo nigcwele phama ukuya phezulu kulesiya sakhiwo ukulalila izwi likaNkulunkulu nimdumise. Nginishayela ihlombe.
Kodwa ngifisa nokuntshela lokhu, angihlosile ukunidumisa, asikanqobi ngokwanele. Kufanele nibhukule nifunde kabanzi ekuseni. Nikhuleke, nidumise, niye esontweni nangobusuku obulandelayo niye enkonzweni phakathi nesonto. Nibuke izinhlelo zamasidi yezinsukwini ezinhlanu ezizayo. Okuthile ku-iPod yakho, thola okuthile e-iPhoneini, nifunde izwi likaNkulunkulu. Masinyane nizobe senicabanga ngenye indlela. AbaseRoma 12:2 lifundeka kanje, ungalandeli kwalomhlaba kodwa guquka ngokuvuselelwa ngokuphelele emqondweni wakho ukuze ube nobufakazi ngokuthi kube nentando kaNkulunkulu efanele. Amen. Ngiyabonga, ngiyakuthanda. uJeremiah 4:4 uthi uzohlala ugqilazwe imicabango emibi kuze kube nini. Ngiyalithanda leli vesi. Jeremiah 4:14 uzohlala ugqilezwe imicabango emibi kuze kube nini. Into engibone ukuthi yabe inkinga kubantwana bakwaIsrayeli eyenza bathathe isikhathi eside ukufinyelela empumelelweni, nokuthi kungani abaningi babo bengazange bafike empumelelweni. Okuzwisa ubuhlungu ukuthi kunabantu abaningi abakholwa kuJesu Kristu futhi abazoya ezulwini kodwa ngeke bathokozele ukunqoba kulomhlaba. Niyakwazi lokho? Amen. Awudingi ukunqoba ukuze ubone umbuso wezulu uhlanjululiwe ngegazi likaKristu. Ukuze uthokozele uhambo lwakho udinga ukunqoba ukuze ube nobufakazi kubantu badinga ukumbona empilweni yakho. Amen. Into yokuqala engibona ukuthi babengenayo umbono omuhle. Babehlala bekhuluma ngezinto ezazedlula. Babecabanga ukuthi imvelaphi yabo inomthelela ekusaseni labo. Ngizokutshela namhlanje ukuthi ngabe wake wehlelwa yini phambilini noma kwakwenzekeni empilweni yakho manje. Akunawo amandla okuvimba ikusasa eliqhakazile uma ubambelela kumoya oyingcwele. IBhayibheli ku-Isaiah 11 uJesu wayengaboni nje izinto bese ethatha isinqumo ngakuzwe ngamadlebe nakubone ngamehlo. Wayebuka ngesolomoya, alalele ngezindlebe zomoya. Sonke sinamadlebe namehlo ekhanda, kodwa futhi sinamadlebe namehlo kamoya. Ngamehlo enyama sibona okwenzeka lapho sihlala khona. Sibona okwenzeka ezimpilweni zethu, kodwa ngamehlo omoya sibona lapho singaboni khona ngalawa amehlo. Sibuka ngethemba, sithi uNkulunkulu uthi ngingaba nekusaza eliqhakazile futhi ngithemba ukuthi isasa lami liqhakazile. Kungekudala bengise-Starbucks kwenye indawo e-Utah kwanomama ongibonile wasekhuluma wami wathi ngibhalela ibandla lakho ngalitshela ngazo zonke izinkinga zami. Waqhubeka waqala wabalisa ngezinkinga zakhe wathi ngizontshela. Ngike ngaphonswa ngaphansi kwebhasi. Angizange ngisho lokhu kuyena ngoba bengingafuni ukumzwisa ubuhlungu. Kunjalo nami ngike ngaphonswa ngaphansi kwebhasi, namhlanje ngiyalishayela. Ameni. Wathula ngithi nami ngike ngaphonswa ngaphansi kwebhasi, nginesiqiniseko uzoya kwenye indawo axoxele omunye umuntu yona le ndaba ebuhlungu ngonyaka ozayo, eminyakeni emihlanu, eminyakeni eyishumi. Indaba yakhe ngokuhamba kwesikhathi izoba yimbi kakhulu futhi lo buhlungu buzoya buba nzima. Ngizame ukumtshela ukuthi uNkulunkulu ongashintsha izinto, thembela kuNkulunkulu umkholwe, kodwa ngithole izaba nje. Indaba yakhe sengathi ihlukile, ayifani neyabanye. Uyena yedwa wazi ubuhlungu bayo, waphonswa ngaphansi kwebhasi, epitshuzwa amasondo amane, engazimisele nokusuka ngaphansi kwebhasi. Mina ngazikhethela ukushayela lelo bhasi. Nawe ungenza lokho. Kodwa ngifisa ukukutshela lokhu, akekho ozokutshela ukuthi yini ozoyenza.
isinqumo sakho. Ngithanda sibuke isibonelo kuGenesis isahluko 13 lapho sibona indoda engu-Abraham eyalahlekelwa yikho konke. Kodwa ekugcineni wathola okuningi ukwedlula lokho kwalahleka. Uyazi ukuthi lo mbuso kaNkulunkulu ungalahlekelwa yikho konke onakho. Uma ubuka ngamehlo ethemba uzobona unokudlula lokhu okwalahleka. uJoba wayenezinkinga eziningi. Ekugcineni uNkulunkulu waphinda kabili lokhu okwalahleka. U-Abrahama wayebusisa umshana wakhe uLot ngokwabelana naye ngaye nakho. Bobabili baphumelela kakhulu, babenemfuyo eningi nabasebenzi abaningi, bagcina bengasazwani. Abasebenzi babengalwa. U-Abrahama waqonda kuLot wenza umzamo. Efuna ukugcina ukuthula wathi, ngiyacela kungabi nengxabano phakathi kwethu. Khetha umhlaba ofunayo, mina ngizothatha lokho ongakufuni. Manje ngicabanga ukuthi lesi isenzo esiyisimanga. Ngoba ngangizothi ngizothatha engikufuna uqala bese unithola izinsalela. Ngaba unalutho nje kuba angikwabelanga. Ngoba uAbraham eyindoda elungile kaNkulunkulu. Mhlawumbe esinye isizathu esenza uNkulunkulu enze isivumelwano naye, amsebenzise ngale ndlela enze ngayo. Nginesiqiniseko uma ufunda isahluko 13, uLot wakhetha ingxenye yesigodi eJordani, uAbraham wase ethola insalela. Wayengaphilile kahle. Kodwa iverse 14 lithi, esehambile uLot, uNkulunkulu wathi ku-Abraham, phakamisa amehlo akho ubuke le ndawo omi kuyo, enyakatho naseningizimu, impumalanga nentshonalanga. Le ndawo oyibonayo ngizoyabela wena nezizukulwane zakho. Kuverse 17 uthi, phakama uhambe kulomhlaba, ubude nobubanzi bayo, ngizokunika yona. Usho izinto ezimbili, zombili zibalekile. Okokuqala uthi, buka enyakatho eningizimu, empumalanga nasentshonalanga, konke okubonayo ngizokwabela kona. Wayemtshela ukuthi buka ngeso lenyama. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe namhlanje. Buka isasa lakho, yini othemba ukuthi ungaba nayo empilweni. Uyazibona uqashula ezikweletini. Uyazibona unendlu entsha. Uyazibona unemoto entsha. Usebenza umsebenzi ongcono. Uyazibona uyisibusiso kwabanye abantu abaningi. Uyazibona ulandela amaphupho akho noma ethini lawo maphupho. Inqobo nje uma kungamaphupho kaNkulunkulu ungaphila lelo phupho. Uyalibona, uma ungaliboni ngeke usalibona. Wasethi ku-Abraham, konke okubonayo ngizokwabela kona. Hamba phezu kwakho kuthathe. Lokhu kuchaza ukuthi kumele wenze umnyakazo. Nginephupho, iphupho likaNkulunkulu lokushumayela izwi. Into uNkulunkulu ayitshala enhlizweni yami ngiqala ngqa ukuzwa ikhasethi lentshumayelo ngo-1976. Ngathuka ukubona ukuthi umuntu angafunda umbhalo wodwa kuMark bese eshumayela ihora lonke futhi umlalele. Kwavutha ilangabi ngilangazelele ukushumayela izwi umhlaba wonke okwabe kuwubuwula. Uma ngibuka lapho ngangikhona leso sikhathi, kodwa amandla kaNkulunkulu ngasho nje ukuthi kwakungangifanele lokhu. uNkulunkulu uzobeka izinto enhlizweni yakho ezingenzi umqondo uma uzicabanga. Ingakho ungeke uphile ngomqondo ongavuselelwe, kumele uphile ngomqondo kamoya. uNkulunkulu uzokuvezela izinto ongazenza, kodwa uma ufunda izwi kufanele uzenzele ngokwakho, ngathi elabantu abathile abakhethekile, kodwa zonke izethembiso ezisezwini ngezakho, zingezakho. uNkulunkulu ufisa ukukubusisa, ufisa ukukukhuphula, ufisa udunyiswe, ufisa ukukusebenzisa. uNkulunkulu ukufunda ukukusindisa. Amen.
Kodwa kufanele uvule amehlo akho ukubone lokhu. Angeke ukwazi ukubona ngalawa amehlo ungakholwa. Kufanele ubone ngehlo likamoya ekugcineni uzobona ngalawa amehlo. Ngihlala eMissouri ebizwa ngokuthi Show Me State. Kodwa embusweni kaNkulunkulu kufanele ukholwe kuqala. Ubone ngamehlo kamoya kuqala. Ubone ngalamehlo ethemba. Ekugcineni uzobona ngomoya. Kodwa noma ngingasho ngethemba ngithi ngiyakuthatha ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumisana nami wanginika. Ngithatha izethembiso zami. Kusafanele ngihambe ngithathe lo mhlaba. Igama elithi ukuthatha igama elibalekile ngoma uma ulifunda lichaza ukukhipha lokhu okukhona bese uthatha umhlaba. Bekunezitha ezweni lesethembiso. Bebengazimisele ukubhekana nezitha. Abazange bangene. Bazulazula balinda uNkulunkulu ukuba enze utho ngezithe zabo phambi kokuba bangene bathathe abakwabelo uNkulunkulu. Nali iphuzu elibalekile. Empeleni kwathatha iminyaka emibili bengasemingceleni wezwe lesethembiso. Uma sibuka uDeuteronomy isahluko sokuqala engicabanga ukuthi sizofunda manje, ake sithi ukubuka uDeuteronomy isahluko 1 umzuzwana. uDeuteronomy chapter 1 uthi ivesi lika 20 ngithi kini nisezintabeni zezwe lama-Amorite esalabelwa uNkulunkulu wethu. uMose oshola umazwi. Bhekani uNkulunkulu wenu ulabele umhlaba, nyukelani kuwona niwuthathe. uNkulunkulu onguNkulunkulu wokhokho benu uthe kini ningesabi futhi ningadumali. Nonke niza kimina nithi asithumele amadoda kuqala ahlole lo mhlaba, abuye nezwi lokuthi singasebenzisa muphi umzila ukunyuka singene phambi amadolobha. Lokhu nginithokozisile ngase ngithatha amadoda ayishumi azenza zahlola izwe lesethembiso. Uvesi 25. Uvesi 25 uthi bakha izithelo ngezandla zabo kulomhlaba behla bafika nazo kuthini basiphathele izwe basebethi izwe elihle esilabelwe uNkulunkulu. Buka uvesi 26 awuzange wenyuke kodwa ulwisana nemiyalelo kaNkulunkulu. Manje angisenaso isikhathi sokunifundela konke lokho. Kodwa ekugcineni kulungile sizonyuka. uNkulunkulu wathi qha angeke ningene kuleli ngoba senginishiyile. Bekufanele nihambe isikhathi engisho ngaso. Babe semngceleni wezwe lesethembiso. Ngesikhathi uNkulunkulu ebatshela manje isikhathi sokungena nithathe izwi, bangangeni balwa noNkulunkulu bazulazula eminye iminyaka engu-38 besehlane. Abaningi babo bafa khona lapha. Ngifuna ukunifundisa isifundo esincane. Uma uNkulunkulu ekutshela ukuthi isikhathi sokubhekana nokuthile, uma uNkulunkulu ekutshela ethi isikhathi sokubhekana nokuthile, kukhona okufanele ubhekana nakho. Ngeke ukuhlehlise ukwenze ngesikhathi sakho noma ngesikhathi lapho ucabanga ukuthi kuzoba lula noma ngesikhathi ucabanga ukuthi uzilungiselele ngoba uzikhethela wena. Ngikhathele kulokhu ngehlisa izinto ngizobhekana nalokhu manje. Ungathola ukuthi akukho okungcono uNkulunkulu akuphathele kona. Kumele sifunde ukuthi uma uNkulunkulu ethinta izinto empilweni zethu, kumele sizithathe. Uma wazi ukuthi uNkulunkulu ubhekene nawe, qondana nakho. Uma wazi ukuthi uNkulunkulu usebenza enhlizweni yakho, ungakwazi ukuxolela, qondana nalokho, ungabeki izaba. Ngizokutshela ukuthi yini ebukhulu ukuzonda abantu. Lokhu kunzima kudlula ukuxolela abantu. Ukuxola kulula kunenzondo ngobubi nokuzisola, ugcwele lo poison ngaso sonke isikhathi. Uma uNkulunkulu esebenzisana nawe ngokubi okwenzayo, uma uNkulunkulu ebeka ingalo yakhe, asikho nesidingo sokucabanga ukuthi ngeke ukwazi ukukwenza ngoba uNkulunkulu ukunike ijoka ongeke ukwazi ukulithwala. Kodwa kufanele ukholwe.
Uhlelo olulandelayo lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer.